Sanibona babukeli. Hey lidudumela dlula izolo besikhala. Yo bengikhala ugijima icomrade enzima kanje. Top run. Uhambe kanjani izolo? Hayi kuhambe kahle. Kahle. Ibisithini plan yethu going into the race and ihambe njani the-actual output lesazi what you had planned to do. I-plan ihambe kahle kakhulu ngoba i-plan kuyofunda i-race yonke. Awusitshele kabanzi ngale experience yakho. Mase ufika kwi-comrades ubona ukuthi ingani. Unazo inhlelo zokubuyela okanye uyayibona ukuthi hayi ngeke kube. Hayi kunazo Okay, so next year izawuthini plan yethu now that uyibonile ngoba siyayazi ukuthi njengoba besikhuphuka sisiya kwaNdongazibomvu sizophinde sihambe kwangayo le route masele. Ngabe sesinazo inhlelo zokuthi size target i-top 10 noma sizo target i-podium okanye sifuna unqamla indawo. Hayi cha into engicabanga nakhona ngonyaka ozayo ngisawugena place ngoba ukukhuphuka nokwehla kufana isuke ingafani iya eMaritzburg noma ibuye Awusitshele Top Run lapha yakuni ngaphambili beniva kanjani le race ngoba lapha member abantu bayakhalaza bathi la belishisa bekunzima bekunjani ibifana nakuno kanye mina bengiyihambe. hayi ibinzima kakhulu nakuthina beshisela ngabona nje ilanga besishisa kakhulu sizile. Ukusuka apha ke ngoku ithini into esiya kuyo sijonge ku ukusuka njengamanje ngicabanga ukuthi nakona igijime kodwa ngabo ukuthi ngisazi mina full training nokuthi ngisheshe Top Run siyabonga manje sikufisela konke okuhle akusetshenziswe. ngiyabonga. Sure.